ngilungisa i-toilet sisi. Ukwenzelani lokho Sdumo ebusuku? Phela nenja kumele ukuthi ibe nayo indawo yokulala ngithi. Inja ipi? Le inja le. Inja? Iphi? Hayi ikhona nje. Hayi mhlawumbe isathe shele nje isambi yofuna ukudla. Izobuya izolala la. Okay. Lalela lapha wena Sdumo. Awukwazi ukuthi ungafuyi inja la ekhaya. Angikho yazi umthetho la ekhaya. Ayifuneki izinja la ekhaya Sdumo. Okay. Uma ningayifuni inja ke kusho ukuthi ke ngifuna amasela. Amaselani? Lapho Sdumo. Oh. Sagqeka izindlu ezu7 nje amasela kule bhiki eliphelile la eProtea East la. Yibo, 7. Yeah, 7 noma 17 kanjalo izindlu phela eqhekeziwe la elentweni. Uma ke ningayifuni inja, mhlawumbe nifuna amasela, kulungile zoyiqotha le ndlela.